Isithunywa sakho siyanqaba ukuphakama noma ngabe kuthiwa usuzame kangakanani, usuzama ukukhuleka, wafasta, waphuma waya esigangeni, waphuma waya kuphi isithunywa sakho, kodwa uyabona ukuthi siyanqaba ukuphakama ngendlela. Siyanqaba mangithi ukuphakama-ke ngisho ukuthi siyanqaba ukukubonisa ukuthi ngikhona, ngiyaphakama, ngoba indlela yokuphakama yesithunywa yiyo le yokuthi uma ngabe ukhuleka, uma ngabe uphahlile, uma ngabe kade ufastile, bese kuba khona iphupho or isibonakaliso esizovela after usukwenzile konke lokho. Uma ubona ukuthi isithunywa sakho-ke cha siyanqaba, sinqaba ngempela ukuthi siphakame, thola amanzi esiphethu. Sanibonani izindlondlo, sanibonani kuwo wonke amagumbi amanomhlaba. Indlondlo le khuluma umntwana wamakhehla. Ngikhuluma ngesiphethu-ke namhlanje, amanzi esiphethu. Amanzi esiphethu atholakala ey'ndaweni lapho kakhulukazi abantu abakhulele emakhaya bayazi ukuthi besikha emthonjeni, thina bawubiza ngomthombo, isiphethu, babiza ngani, isiyalu, mhlawumbe abanye bathi isiyalu, angazi ngeke ngizwe nje igama lesiyalu, but mina ngikhuluma ngesiphethu, ngikhuluma ngomthombo. Ufike uthola indawo le namanzi aphuma phansi, amanzi nje ayiphumela phansi. It's either aphuma lamanzi aphuma entabeni, kukhona la entabeni la kuthiwa khona kunamanzi nje ayiphumelayo esiphethu aphuma phansi. Uma ufika entabeni uyawabona ukuthi akhona, kodwa aphuma kuphi lamanzi asuke ephuma phansi. Mhlawumbe uyafika kuwo uyawabona nangu, kwesinye isikhathi azaba nawo ama-bubbles okusho kona ukuthi lamanzi aphuma phansi. Amanzi esiphethu-ke lawo awuthole wona amanzi esiphethu. Thola amanzi esiphethu ukwazi ukuxhumana nengelosi yakho. Thola amanzi esiphethu uma ngabe uyofuna amanzi esiphethu, noma ngabe kuthiwa ikuphi la ekuthiwa kunamanzi khona esiphethu, cela phela, fika uwacela amanzi, fika unikele wacela amanzi ngendlela ongafika ucele ngayo, noma ungakhuluma nje ngomlomo, ufike uguqe ngedolo uhloniphe, bese uzocela emakhosini ngoba amakhosi akhipha lawo manzi. Ufike uguqe ucele ukuthi ngisacela ningiphe amanzi, umnikazi walamanzi ngicela ngiphe wona ngizokwazi ukuthi ngiyokwenza u1 no2 no3. Lawo manzi-ke enzani? Uzophalaza ngawo lawo manzi, uzostima ngawo ukugquma, uzogquma ngawo, lamanzi uzochela ngawo ngaphakathi endlini nangaphandle. Lawo manzi uzokwenzani? Mningi umsebenzi wawo, mningi. Ngelinye ilanga nje uzogeza ngawo, ungazange uze uphalaze, ungazange uzogqume, ngoba khumbula mntana wamakhosi asizukuphalaza njalo. Cha, ungaphalazi njalo. Awuzibekele nje ukuthi ngelinye ilanga uyaphalaza ngawo, ngelinye ilanga uyastima ngawo, ngelinye ilanga. Uyayi-understanda leyo nto le? Hhayi ukuthi uyolokhu waphalaza, phela kunama ama-acid ala esiswini sethu angafanele ukuthi aphume, so ungawaqedi lawo ma-acid, funa ahlale khona. So nje kwakho ukuthi uphalaze nje ngaleso sikhathi uma ubona ukuthi namhlanje ufisa ukuthi ungaphalaza, ungagquma futhi kanjalo ngalamanzi esiphethu. Amanzi esiphethu-ke azokuxhumanisa kakhulu nengelosi yakho. Uzoyizwa nawe uma ngabe mhlawumbe ake sithi uyolala namhlanje uyezwa ukuthi ubuphuphe kabi. Thatha nje ngeke ngilinganise ngani ngesivalo, yabo isivalo sedrinki, uthathe lawo leso sivalo leso, ukhe lawo manzi uwafake ebhakedeni u5 litha, bese uyageza ngawo, ugeze, ukhulume, ususe imimoya yobumnyama. Ngisho noma ngabe kuthiwa uyaphalaza usebenzisa leso sivalo kulawo manzi ophalaza ngawo. Ngisho noma ngabe kuthiwa uyagquma usebenzisa leso sivalo. Uyifundise-ke endlondlo ukuthi amanzi kholelwa kuwona, mawasebenzisa kholelwa kuwona, ngoba size sifaka amanzi amaningi njengangenkomishi emanzini ophalaza kuyo, ingoba ukholelwa kuwona, ubona ukuthi mayemaningi azosebenza. Isivalo nje siyasebenza. Amakhosi ayathanda ukuthi ukholelwe ey'ntweni zabo, ukholelwe emanzini uma ngabe uzowasebenzisa. Kholwa ukuze into ikusebenzele. Ngiyacela-ke mntwana wesithunywa, sebenzisa amanzi esiphethu. Yonke into yakho ayibe amanzi esiphethu. Awukwazi ukuthi unesithunywa kodwa amanzi esiphethu awunawo. Maningi-ke amanzi asetshenziswayo, ngelinye ilanga ngiyokhuluma ngawo. Kwamanje ngisakhuluma ngamanzi esiphethu, ukuthi sondela emanzini esiphethu, sondela emanzini esiphethu, ube nawo endlini.
ukuthi nje ebusuku noma ngabe kuthiwa khona iphupho elibi ovuke wavuka nalo, awukuthathe la manzi esiphethu ukuchele la ulala khona, uchele ngisho nala ulele khona, uthi nje faka kancane nalapha nalapha emakhoneni yonke indawo, ubese uyalala ubone ukuthi uzophuphani. Isithunywa-ke siyasondela kakhulu uma uzosebenzisa amanzi esiphethu. Ngiyabonga kakhulu Ndlondlo, okusalile kusalile, kodwa-ke angicabangi ukuthi kukhona okusalile ngoba bengikhuluma nje ngamanzi esiphethu. Izindlondlo ezinhle, ngiyabonga. Amen.